Sikhulekele nje. Ake sikhulekele, ake sikhuphuke namathuna ethu. Baba, ake sikhuphuke namathuna ethu. Baba, sikhulule emathuneni ethu. Hawu Baba, sikhulule emathuneni ethu. Baba, bakhona abasilahlekelile kulonyaka ngenxa yekhorona. Ake sithandazeni sonke nje bazalwane. Sithi Baba, sikhulule emathuneni ethu. IBhayibheli encwadini kaJona chapter number 2, uverse number 1 lithi iBhayibheli uJona ephakathi esiswini senhlanzi wakhuleka. Uma ngathiwa iliphi abantu bakho ithuna bakulo, siyakhuleka Baba, siyakhuleka Mdala wezinsuku, thuma izwi lakho, thuma izwi lakho, thuma izwi lakho kukhona konke ukugunya Baba, thuma izwi lakho Baba. Lithi iBhayibheli izwi lakho Baba alibuyi linaphatha, izwi lakho Baba ilamandla labashiyede, thumela izwi lakho. Wonke umuntu uNkulunkulu ogcwele omlalele njengamanje unethuna akabhekene nalo, thumela izwi lakho Baba, thumela izwi lakho Mdala wezinsuku, thumela izwi lakho Baba, bakhulula abantu bakho Baba. Siyabonga Baba, siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga Thixo ophilayo ukuba wena wathumela izwi lakho wabakhulula, wabaphilisa, wabakhulula ngisho emathuneni. Namanje uNkulunkulu ongcwele siyakhuleka ukuba usikhulule emathuneni ethu egameni nasegazini likaJesu Kristu.